Asibingelele ake sibhekele kudaba olahamba phambili njengoba kunevideo ke etrendayo lapha einkundleni kezoxhumana la itruck ethe yaxoba khona umuntu wayesedlula emhlabeni. Ilaloko udaba esizokubhekela lona njengamanje nanokuthi yini ethe yenzeka kulona lolu daba. Asihlala udabeni. Itruck yamanzi yamasipala eThekwini ishayise kumuntu ke yase imfahlaza amathambo wabeke esedlula emhlabeni. Udaba lokuntuleka kwamanzi eThekwini selibeke undaba emlonyeni njengoba kunevideo esabalele einkundleni kezoxhumana la kuvela khona ke itruck yamanzi ishayisa ke umuntu yaphinde yamgxoba kwaqhuma amathambo okuthenga ukuhamba kwesikhathi wayesedlula emhlabeni. Lesigameko senzeke endaweni ke yaseMbumbulo endaweni ekuthiwa ke iSobhizi. Igama likamufi bathi uCelani. Njengamanje sikhuluma ke nentatheli ukuzwa kabanzi ngalo lolu daba njengoba ekhona endaweni yesigameko. Asikubingelele sikwamukele uhlelweni. Sicela usilandise kancane mayelana nalo lolu daba ukuthi yini ethe yenzeka njengoba sibona ivideo isabalele einkundleni zokuxhumana. Ayibingelele ngibingelele nomlaleli ekhaya. Yebo, njengoba usushila indaba yevideo yenzakalile khona la eSobhizi ngaseMbumbulo noma eMbumbulo. Sila nomndeni wakwaZungu la kwenzakale khona isigameko. Indawo la kwenzakale isigameko iseduzane nakhona ekhaya kubo kaCelani lo oshonile kuthuna iminyaka ewu40. Kuthiwa ke njengoba kade usho ukuthi yonke lento isuka endabeni yamanzi. Kuthiwa la kade agcina kuba khona amanzi. Njengoba kade bebona ibhaki noma ivaterkan le yamanzi bebetshela ukuthi izoletha amanzi. Kanti ke ngathi khona umuzi okhona la eLontuzana endaweni obukade beyohambisela khona amanzi. Usudlula khona la emphakathini amanzi awasekho. So umphakathi ke wase uyadinwa ke uzamile ukuthi ajahe omunye okade ebavimba ngetruck wase engena othangweni lomuzi omakhelwane wakhona kaZungu. Ngiyalibuka nje kuyimanje uthango luwe phansi namasondo lawa etruck uyabonakala la kade ehamba khona. Kanti uCelani kuthiwa ubehamba ke nomfowabo bethi bezolamula isimo. Kanti ngenkathi benyuka ngoba indawo yakhona iyehle benyuka udriver wetruck ureversile wase eza ngespeed futhi eza khona la uCelani emingakhona wase eyamshayisa. Ngenkathi yena nalo kade ehamba naye bebhizi bethukana nemphakathi wamshayisa waseyama waphinde futhi wa driver futhi wahamba phezulu kwakhe. Sizwile ke lapha kwivideo ke noma ngeke ngisachaza kahle ke impela ke lesimo sithanda ukuthi sibe nzima akakhulu. Kanti ke semxwayisa kumlaleli ukuthi uma ethanda ukuzwela angayibuki le video ngoba impela ihlamkulisa igazi. Mhlawumbe ke sibheke ngasemndenini. Uthini umndeni uphawula mayelana nalo lolu daba? Uma kukhona entena thola ithuba mhlambe lokukhuluma naye. Umndeni okwamanje ngiyacabanga ukuthi usazama ngathini ukwamukela isimo ngoba nabo bebekhona ngenkathi kwenzeka okwenzakalile. Bamthatha bamphuthumisa bathi bazama umphuthumisa esibhedlela kodwa kuthiwa baqale epolice station beyobuza epolice station ukuthi kulesimo esikanje kwenzakalani. Kwase kuthiwa epolice station efolweni abahambe baye emshiyeni baphuthume emshiyeni ila bese bathola khona emshiyeni ukuthi no akasekho emhlabeni. Base kuyikhathi ke bebuyela ke sekuthiwa bahambe baye eMbumbulo beyovula icala ke bahambile ke baye eMbumbulo beyovula icala. Kwathiwa ke uIO akekho uze afike kusasa ngoLwesibili. Usho ukuthi icala abelingakavuleki ukuze kube imanje yona futhi enye into futhi ebaphethe kabi leyo ukuthi engathi konke kuhamba kancane ipolice station ayinayo ukuze kube uLwesibili kanti kwenzakalani. Nanokuthi futhi udriver ubengakaboshwa. Sikhulumile ke nomasipala sizama ukuthola ngoba besizwa amahemhem khona la emphakathini kuthiwa umeya uyeza kodwa kuthiwa umeya engathi uthumele ikhansela ukuthi lisondelane nomndeni ukuze lazi ukuthi kwenzakalani nezidingo zawo umndeni. Singaziye ukuthi uzoza yini umeya namhlanje noma kusasa yini. Impela kuyezwakala. Asibonge ngesikhathi sakho. Angibonge nami. Ilona ke udaba ebesikubhekela lona elithe lenzeka endaweni ke yaseThekwini okuvelayo la. Masipala unikeza abantu abathile amanzi
kodwa umphakathi ubu ungenawo amanzi. Sisazozama-ke ukuthi sithole ilunga lomndeni kanjalo nomasipala sizwe ukuthi uPhawula-ke uthini mayelana nalo lolu daba. Siyacela ukuthi-ke usilandele enkundleni zokuxhumana. Uma kuwukuthi ufisa ukuyibona le video, sicela usilandele uFacebook wethu la ozokhona ukuthi uyibone khona ngoba hayi inzima. Sibonge kakhulu ukuthi ongankulu umfoka Sithole sithi impela ningamlandela ku TikTok na ku Facebook njengoba seshilo ukuthi manifuna ukubona kahle le video ningambona ku Facebook lapha la nizofuna niyibone khona kahle. Sibonge kakhulu mfowethu. Danko. Khumuka isiqoko khumuka umakarapa amatacontsele entshebeni hilephu. Hey, wonke umuntu ingane yomuntu, wonke umuntu uyazala, wonke umuntu unomzali unawo konke. Uyabona leli sehlakalo sesibone la kule video engisabe ukuyibuka usuku lonke. Ngisabe ukuyibuka ngenxa yezinkulumo engizizwayo ebantwini indlela ebinyantisa ngayo igazi. Ngize ngaba nesibindi sokuyibuka. Selishonile ilanga. Nakhona engayibuka ngivela ngigijima ngathi hey no angene la. Hey cha sidudu emndenini obalahlekelwe kubhlungu khona. Kodwa sizwe inkulumo eziningi kuthiwa ingane. Kodwa manje ngiyabuka ngibona babo ngathi babo mdala. Hey kodwa manje mase siyabheka makubuke umufi uNkulunkulu wami bonakala khona isithombe phela esenze ukuthi ngiyibukisise kahle le video. Ngize ngiyilandele kahle nami ngizume ngenzeni yonke into. Lesithombe la kubonakala khona umufi ephethe isando. Hayi abafana bomlungu hayi ngeke bafana bomlungu ngeke bafana bomlungu. Khona ngithe mangiyidonsa futhi ngithi ngishaya slow motion hayi khona kuqhamuke futhi enye inkunzi ephethe inkunzi malaka umshisa. Ingani kabani lebizo shawala ngizando nangenduku egcineni mayiseyiyo shona lena ke impela ke hayi nezibhamu phela ziyasolakala noma ngeke ngize ngiqinisekise ukuthi yizo kodwa mawuzuma kahle ubuka ngizwile impela ngazo kuma comment bekhala ngebhamu ngase ngithi ngibukisisa ngiyabona hayi khona ishape nendlela okumi ngayo impela hayi ngiyasolakala ngathi impela inqibhobho ibikhona lapha. Nqalastan hayi impela ngathi impela Nqalastan bezikhona lapha. Manje hey uyabona hey isimo esinzima lesi esikusona. Siyazi sinenkinga enkulu zamanzi. Hayi kodwa bafowethu ke khona ivideo engike ngayenza emasontweni ambalwa adlule la ngabona khona imoto yamanzi imiswe kaMawula. Engaze ngathi sekushuthi manje ukulandelayo imoto zamanzi zizomiswa na AK47. KwaMawula situation right now. Hayi bafana hayi. Sekusele ukuthi thatha ama AK47 kume umgaqeni vinje imoto yamanzi manje. Konakele hayi uhulumeni ANC, hayi ANC, hayi bukanisila nibayithi. Manje mangibona leyanto ngibona impela izinsizwe ngathi zijaha lwa driver ngiyibha. Mind you inkinga kade yenzeka manje la kulimele khona may soul rest in peace lokuthiwa ingane. Isigaba kade senzeka manje ibhambe seqhamukapi lapho ngishesho ngaka ukubuza nje bazalwane ayikabi beseqhamukapi ibhambe ngokushesho ngaka ukuthi singajahwa imoto ngiyibhama abantu bokuqala basemva kwe-truck baphethe ibhambe ziqhamukapi maye ukuthi ibhambe kodwa ingixolele mangezona bese kuba umufiki isando. Angithatha ihlangothi abantu balahlekelwa kuhlungu kodwa ngicela ukuxolisa mama ukuthi phela ngangikhulumanga kahle kodwa hayi khona bazalwane sishayele phela yabona mawuyishayela indaba zama-truck ushayele namabhasi yenazo-ke imoto encane uyaba nezimo la ezibanzima njengaso lesimo ngoba manje kubukeka sengathi impilo kamshayeli kubukeka sengathi asinasilonseko ngingathi ngiqiniseke kubukeka sengathi na impilo yakhe ngathi bisengcupheni. Ngiyazi kubuhlungu zonke izinto ziyama emotions kodwa ngiyocela ukuthi abantu behlisa umoya bake babuke kahle le video bashaya urewind bashaya uslow mabekhona uslow
hayi khona kunzima bafowethu hayi kuningi okwenzakala kuleya video singakwazi kuningi ukuthi phela ke umuntu nomuntu ukhetha lo ndawo leyo evuna yena ayithatha ayidibhaka ngakungcono kuthiwa ke leya video khona ezinye into ezivezayo before but ke ngayo le video le ngokuloku ubuka urewind nani ningi ukubonakalayo cela ukwehlela ngenzansi kodwa ngiyakhala impela